Ungabethi ingane. Ungabethi ingane. Hey, baba lakho ngomntu. Ba, kwenze njani? Uqala ba. Yini? Besilandelana baba kuyimina ngaphambili kuyena. Hayibo, bekuyimina ngemuva kuyena ngaphambili. Wena ngaphambili, wena ngemuva. Ukubani lo? Kuthe kusenjalo giligidi umuntu phansi. Ngithi ngiyabheka mhlawumbe ngitshe ukuthi ushawe yini. Sibuze. Awukho into eqondile kwenzakalani? Ubani okhuluma ngayo? Umkhulu. Ubaba. Lapha endleleni. Sa. Ubani owile? Baba ma. Hawu, wasisi kodwa yini? Hello Sipho. Ngizwa manje ngoThemba Nkosi ukuthi umzukulu wami ubebeletha la kaSishi ngisayobheka ukuthi kumayelana nani. Oh hayi kulungile-ke mfana. Nkosi, ah, kwaze kwakuhle. Hawu, insizwa ngempela umuntu waphinde wathola umkhwenyana. Kuhle bakithi. Hawu, hayi. Isikhulu. Hey. Inkinga le. Lihlele likhehla. Lihlele gogo. Qoqoqola ekhaya. Ngena ntombi. Doxa naku ucansi uhlale la eduzane. Usuzosibopha ntombi. Hayi bo. Ngizwa ngoThemba Nkosi ukuthi umzukulu wami ubeyisikwa khona la ekhaya. Ngithe ngizothi mayelana nani. Hayi ntombi, ngiyazi kufanele udideke. Phela umkhwenyana uThula uzalwa indodana yami le uMbeka. Hawu! Yebo ntombi. Naku nje manje sesesatholela nanekhehla elisha. Awu, awubheke nawe umzukulu wethu bakithi. Hey, akamuhle kanje. Ake umbheke nawe. Wiki wiki. Wiki wiki. Hayi bo wena ntwana, uphi umyeni wakho uSishi? Oh hey, mntaka Sithole. Ubaba bengaphilile. Ulele nje. Hawu udliwa yini uSishi? Hayi nkosazana umkhuhlane nje bakithi. Ah, bandla engathi angaba ngcono bandla uSishi. Hayi ntombazana sithemba uzoba ngcono baba. Hey, hayi kunzima. Akasemhle. Akamuhle ntombi. Hey, akamuhle. Awu heshe ntanga zamashe. Awu hey bhodla umlilo mfowethu uyaphila? Njengosheleni yakithi. Hayi ngiyajabula webhodla umlilo menisaphila nanokuthi itheku anikaligwinyi. Hayi inkaba yami la ikhona. Hayi ngeke ngiye ndawo nje. Hayi kuyangijabulisa ukuzwa lokho. Ake ngiphuthume. Ngisawokha nawo amanzi la awekho amanzi ekhaya. Hayi sengiyokubona ke ntanga. Hayi kulungile bhodla umlilo. Hayi ayikho inkinga yakithi. Dankie mfowethu. Bank. Wen bank. Yebo. Awusize bandla ubheke ubaba wakho konakele bank. Awusize. Yini? Hey! Ma. Ihambe. Kodwa kwenziwa njani masiko nje? Mntana mina mangazi. Angazi. Ikhanda nje livuvukela ngazi. Mbenge angazi ukuthi kuzokwenzeka lana. Yazi mama nginomcabango. Owani Mbenge? Bengicabanga ukuthi siyobona maphephetha. Ucabanga? Ucabanga? Angizwa Mbenge. Umkhunkuli Mbenge. Kusinje nje nje angithi nguye lo owenze yonke lento Mbenge. Ma ngiyazi kodwa ke hlezi ngakhona ukusisiza. Lalela angamsaphuma, angamsalibala ngiyabuya ma. Hayibo Mbenge. Eh shentanga zamashe. Mfowethu uyaphila kodwa? Ha kuyale kaloku hlafuna kwentshebe. Hey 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 kuhleke mfowethu. Awungiphuthume la ukhona ubaba ekhaya? Ey ubaba akekho ekhaya. Kwaphela amasonto amabili wonke ubaba engekho ekhaya. Wahamba ethi uyokha imithi. Namanje akakabuyi. Asimazi uswaphelele lapho ubaba. Uyikhaphi imithi? Le enhlazuka. Yo, doda. Ba Bafo. Imfethu. Indaba bafo nolwazi. Mfowethu anginalo ulwazi. Ngikhulelwe ikhehla lapha ekhaya. Bengicabanga ukuthi umaphephe singasiza kodwa kulungile angabambezeli mfethu. Ngizakubona. Hayi bombenge. Kanti ubethini umaphephetha kuwena? Hey ma. Kuyabheda. Kubuya ngathi umaphephetha wendele kwelamathonga. Hayi bombenge. Ufuna ukuthini? Eh mase kuphela amasonto amabili umaphephetha engabuyanga ekhaya. Kanti kuyasolakala ukuthi kunokwenzeka khona into eyenzakele lapha enhlazuka. Engazi kwenzekeni ngomaphephetha. Kuthiwa wahamba enhlazuka yokha imithi. Namanje akakubuyi. Ngihlangana nalo mfana wakhe lo. Ubhodla umlilo. Ungitshela zonke lezi ndaba lezi. Ayi ma ngisazi mina. Eyi, kazi kwenzekani kumaphephetha. Hey ma. Uyaphetha. Uthi ziyoke ilunge nje kodwa izinto. Mntanami angazi. Ma ngiyaliphosa leli thawula. Hayi angazi. Hey. Unjani ubaba yena ngomqalaza? Eyi, awuhambe mbe ngiyombheka. Hey bandla. Baba. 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 Kwenzakalani? Baba. Bhodla umlilo. Bhodla umlilo. Bhodla umlilo. Baba. Yini kwenzakani ndodana? Yini kwenze njani? Ngiyaphupha babekazi. Ngiyabona bhodla umlilo ukuthi uyaphupha. Inkinga nje ngifuna ukwazi ukuthi uphupha ngani emini kangaka. Ngiphupha ngisehlathini. Baba. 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 Ngizwe izwi la baba. Yebo. Kodwa ukuthi uthini? Angimuzwa ngithi ngiyazama umqalaza angimboni. Kodwa khona lento ayishoyo. Khona into ayishilo. Awu sheta kaza mashe. Bhodla umlilo mfowethu, kuhamba kanjani? Ukukhala akusizi akithi kuhamba kanjani wena? Hey kuyale ukuhlafuna kwayo intshebe. Linjani ikhehle ekhaya? Bese akukho ukuba ngcono, akukho ukuba ngcono. Yabona ke into esilimaze kakhulu. Ilelo daba osizwile sokuthi lamaphephetha longabona longatholakali kwakhe. Hlezi ngabe khona into abangayenza. Ey. Ungalisho uliphinde lelo zalo. Kodwa sobuye sithini? Abantu banenkani. Bazi kahle ukuthi akusondela leya nhlwathi lapha enhlazo. Usukuthini manje nkunzi? Indaba lika lenhlwathi nenhlazuka nodaba laba bakho hlangana kanjani? Lalela ke. Isimo esikanje saye senzeka eminyakeni eyedlula. Mlisa Mumbe kuthiwa wahamba waya lapha enhlazuka eyohlasela inhlwathi. Mefika wangayifici inhlwathi. Wafika wabulala yona ichwane layo inhlwathi. Kuthiwa into eyenzeka emva kwalokho. Kuthiwa yayingasezwa mshini ithukuthela igwanunu wabo. Yayibo. Ngoba yonke into eyayihlangana nayo yayikhafula. Yonke into ikhafula. Ngoba ngisho neziphephe zazikhona wangazi ufunga ukuthi umhlaba uyabhubha. Hayibo. Ngiyaqala ukusiza. Kwenza kanjani phuma amaphephetha angasazi longalazi lo daba? Kusho bawo sasazi. Ngithe amaphephetha. No ngiqonde usishe. Akazi phela ngixoxe ngalolu daba lolo. Kunze kungenzeka ukuba asazi ngoba nobaba kuthe wayengazalwa ngalezo zikhathi. Pho wena utshele ubalo lezi ndaba ezingaka? Nami ngatshelwa yikhehla lapha ngubani ngalento. Awuzwa angilandise ke mfethu. Lithi kwenzakalani? Kwagcina kusizakala basizakala kanjani lolu laka lale nyoka leli? Kuthiwa kwanyanga thize eyaqhamuka lapha ngaphesheya komkhomazi. Yaye enkosini yayitshela ukuthi kufanele uhlabe inkomo eziyishumi. Noma kuhambe inyanga eyodwa iyoba umhlatshelwa laphaya. Ngalokho-ke ayikho inyanga eyavuma ukuba umhlatshelwa khona laphaya. Kwaphoqa ukuthi inkosi ihlabe zona lezi nkomo eziyishumi. Zonke? Sonke. Zadliwa umphakathi noma? Cha. Kwakungafanele ukuthi umphakathi uzuzidle lezi nkomo, zaziyoshiswa laphaya. Sweli. Hey! Yonke lento le ongitshela yona. Namanje aze kangicacela ukuthi ihlangana kanjani noMaphephetha. Wendoda. Sengizwile ngandlebenye ukuthi Kunendoda eyayihamba ifuna isikhumba senhlwathi. Ngiyazisa leyo ndoda ukuthi meke ngayithola ukuthi kuyowenzakalani. Kuyoqhuma ezanhlamvana ezinye ziyofekeza. Ngempela kuyochitheka bugayiwe ngoba buka. Ngiyoyihambisa nqunu inhlazika yonke le. Ngaphandle mibe nenhlanhla yatholana nenkosi ngoba iyoyidingisa kule ndawo. Hey! Madlamini angiyazi indaba kababa. Angiyazi ngempela. Hey kunzima lokugula okumphethe akekho futhi okwaziyo. Nkosi, uwe wedwa waziyo. Kwenze njani Ben? Ma, kubi. Kubi? Kubi. Kubi kusishi Mbenge? Akuyena usishi ma, ubhodla umlilo. Ubhodla umlilo? Ubhodla umlilo ma. Uyabhodla. Ufuna le ndoda le ihambe eyahamba ibuza ngesikhumba senhlwathi. Ngobani? Ngoba phela yonke lento yasuswa umaphephetha benosishi. Kungani manje sebefuna ukwazi ngalento? Indaba ende ma. Kodwa kusolana ngathi unyawo lwamaphephetha uhlobene nenhlwathi le eyabulawa ubaba. Hayi, Noma ngabe kuthiwa kuhlobene, mina ngibona ukuthi khona into ekumele siyikhathaze ngayo la. Ngoba lolu daba lusidinga. Ukhumbule ukuthi lolu daba luphasi kwababa noMaphephetha kuphela. Ngifisa ngabe kunjalo nkosikazi. Usho ukuthini Bheka? Akuyena ubaba noMaphephetha abazi ngalolu daba lolu. Shwali. Bobani obani Bheka? UMchunu noNdlovu. Ngilosi. Hawu. Uthini Mbenge? Kuzomele sibathulise ma. Uthulise ubambele. La madoda. Hayi bo Mbenge. Hayi bo. Mbenge. Hayi bo. Siyabuya. We Mbenge. Buya. Asaqeda ukukhuluma Mbenge buya. Buya we Mbenge. Hawu kodwa Nkosi lengane. We Mbenge. We Mbenge. Hayi bo Mbenge. Hawu. Nzimase. Yebo ndodana. Yebo. Baba. Akuhambi kahle. Uyabona ndoda. Eh, ngiyabona baba. Baba, kubuhlungu uma ngikubona unje. Kodwa baba, ngiyazi, ngiyaqonda futhi ukuthi unje nje nje kungenxa yokuthi wena baba wawusifunela impilo engcono. Nzimase ngifuna wazi ukuthi noma abantu bengathini ngizozivikela isithunzi sakho noma kunjani. Ngisize ndodana. Uze wazi ukuthi konke la uhamba khona nginawe ndodana. Baba, noma ngabe ngilele la ocansini lokufa inawe ndodana. Bang. Wembeng. Yoma. Bewuchaza ukuthini uma uthi ufuna ukuthulisa uMchunu noNdlovu? Ma. Bang. Bewubona kuyisikhathi esihle ukuthi sikhuluma lo daba lolo. Kodwa manje ngiyacela ungenzele into eyodwa nje kuphela. Yini leyo Mbenge? Ngicela ungigayele utshwala besiZulu. Utshwala besiZulu Mbenge. Ngizobudinga ngale phela sonto. Yama. Wembenge. Ngicela ungenzele Mbenge, hayibo. Asikaqedi Mbenge, buya sikhulume. Hayibo Mbenge. Webaba, ngempela ngempela uhlela ukubenzani uMchunu benoNdlovu? Ngitheni mina MaDlamini? Uthe uzobavala umlomo. Ikona kanye engizokwenza lokho. Nami yikona kanye-ke engikubuzayo ukuthi lokho uzokwenza kanjani. Mkami, angithi uyazi ukuthi sila la sikhona ngenxa yababa owefuna impilo esifuna impilo engcono. Ngakho-ke ngizozivikela isithunzi sakhe. Cha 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 cha. Uyabona Mbenge myeni wami. Ungazami ukuyibhincisa le nkulumo. Uyabona le? Ungazami ukuyibhincisa. Into esibeke lesikhona namhlanje umhobholo nomona nongabafiseli abanye abantu izinto ezinhle. MaDlamini engasujombula yini Uyalazi inkulumo kodwa yakho? iqiniso. Iqiniso lomlungani MaDlamini. Lalela-ke MaDlamini. Kusuka manje kuzomele ungicacisele ukuthi unami noma awukho nami kule nto le. Ngoba menganjalo MaDlamini wafika ngayo ntombi. Ngiqedele. Ndodana. Kona kubuhlungwana nje phela ukuthi usuyahamba usuzomshiya ngedwa lemakhaya. Kepha singathini-ke umsebenzi. Kubalulekile ukuthola amatoho ndodana ukuze sizophila kahle phela le khaya. Yazi nami babekazi. Ngiyahamba nje ngoba phela abelungu bayangidinga le eThekwini. Kodwa kuningi kusafanele ngikulandele ngodaba lababa. Impela Bhodla. Yazi bekuyongijabulisa nami ukuthi usheshe ubuye ubuyele ekhaya. Akukuhle ukuthi uhambe isikhathi eside le ekhaya njengoba nobaba bakho umbona nje engekho. Ngiyathembisa babekazi. Ngizobuya kungekudala nje. Ave kuyongithokozisa lokho ndodana. Hayi babekazi angaze angishiye ama-taxi nami lapha usuyosala kahle. Hamba kahle-ke ndodana. Ndlelanhle ndodana. Hawu usale kahle babekazi. Ungakhohlwa ukusheshe ubuye ubuyele ekhaya bo. Hawu umshuku. Ungithinte ndodana uma usufikile le ukuze ngizokwazi ukuthi uhambe wafika kahle. Sale kahle. Hamba kahle ndodana. Hayibo. Ngabe amehlo wami angitshela amanga yini? Bhodla umlilo, wala wena ngalesi sikhathi. Akumele ngabe useThekwini wena manje. Fanele abe njalo babekazi. Manje kwenze njani? Amateksi angishiye. Ngoba uphume ngesikhathi nje le ekhaya kwenze njani mfana wami? Ngiphumile la babekazi. Ngahamba ngaya esitobhini. Kwase Mengifike esitobhini ngafe ngalala. Ngithe ngisalele ngaphupha Ndodana, sekuyisikhathi. Hawu, usho ukuthini babekazi? Hayi. Salusukhohle indaba yokuya eThekwini. Salisungena endlini uhambe uyokhumula. Khohle nje indaba yokuvela ubuyele eThekwini. Hey babekazi. Sekuyisikhathi. Khohlwa mfana wami, xola. Salisuxola ndodana. Hey baba sinenkinga. Amaphephetha ngimtholi baba. Kwakubi ke lokho ndodana. Sekuphela amaviki amabili engabuyanga ekhaya. Kuthiwa wagcina ukubonakala eyokha imithi lapha eNhlasuka. Nomfana wakhe ubhodla umlilo lo. Uyabhodla baba la ngaphandle. Ufuna iy'mpendulo ngalolu daba lolu ukuthi bekunendoda yami ifuna nesikhumba senhlwathi. Baba sobabili siyazi ukuthi uwena kahle kahle soba u-four siyazi ukuthi uwena owawufuna inhlwathi. Lapho bangibala uNdlovu noMchunu noMaphephethe. Baba ngalabantu abawu-two lapha uNdlovu noMchunu bazokhuluma sobenze njani? Ndodana, cisha bona-ke labo. Yibona abantu ekufanele bacishe labo. Sish. Ubani lo ozoxishwa? Yebo Sipho, ngisaya la kaSishi ngizwa kuthiwa umzukulu wami kade esikelwa khona ngizwa Hawu bandla. Zakhala. Kuyimina ngemuva kuyena ngaphambili. Wena ngaphambili wena ngemuva ukubani lo? Kuthe kusenjalo gilikidi umuntu phansi. Bengithi ngithi ngiyo-check ukuthi mhlawumbe Okay, check. We baba. Ya. Ngempela ngempela uhlela ukwenzani? Ngo kancane. Hey ubhodla umlilo ma. Uyabhodla. And uhambe funda le ndoda. Hayi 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 hayi. Tshele insizwa yangakithi. Hayi ngiyajabula ukukubona bhodla umlilo nanokuthi igoli. Alikani igoli. Linjani ikhehle ekhaya? Eh mfethu hey akukho ukuba ngcono. Kalibele kudliwa. Funa umlilo. Kuthiwa iy'phephe zazilapho. Wawungaze ufunge ukuthi umhlaba uya Uyabhubha. Come on. Suza naye. Uyabona lahlele khona uthando. Umanxeba nxeba. Indaba zabantu. Wena emadwaleni. Athi Emadwaleni.